Sanibonani babukeli beMpuma Kapa TV. uDr Mkhulu ukhuluma umbelambelane Sikhove salamba sadla mehlaso phansi kwamhlabelengana ezweni lamathonga inyanga eno grade 12 inyanga ebuya euniversity yabathakathi. Today I'm very much excited ukuvakashelwa umuntu ebengalindele ukuthi angangivakashele kade ngamgqibela ndimbukela fair ndimbukela kude namhla uhleli nami because uthi ufuna ukwazi ngendlela yalo msebenzi wami wokuloya ukuthi ngihamba ngiloye ngifike kuphi nendawo uthi ufuna ukwazi kabanzi ngalo msebenzi wobuthakathi uzijubileke abantu abaningi abakhona ukufinyelela eduze kwami ukuzobuza basabe ngathi ngiyibhubesa ngisilobhubesi mina buya ngikushelela ulwazi ngikunikeze information yokuthakatha ukuthi mawuthakatha uyaphumelela ukhona ke phambili e-studio phambi kobuso benu ngiyacabanga ukuthi nimbhekile niyambona intokazi emhlophe enhle nje ngehlabathi zolwandle AV angubingelele Molo tata. Unjani sisi? Ndiphilile njani wena? Hayi konke kuhamba kahle kupholiwe kutatazelwa. Yes. Naba babukeli beMpuma Kapa TV asewubulise kubona bakujongile. Molweni babukeli esiba uDr Mkhulu ebesethilo igama ngo-AV. Hayi ndizidubile ke namhlanje. Ndithe ndenza sure uba nakanjani xa ndifumane i-chance ndizothetha noTata Mkhulu because sonke silapha singababukeli including myself. Siyayazi uba udume kanjani udume ngothakatha and he proudly says so uba ungumthakathi omkhulu. Now ndilapha nje ndifuna uqonda ndibuze ii-questions ezininzi esizibuza zona because emakhaya everywhere xa sibuka iividiyo zakhe sonke siyaphikisana uba hayi uDr Mkhulu unenyoka hayi uDr Mkhulu wathi. So namhlanje ndizobuza all the questions and I hope nawe emakhaya apho ekhaya uzawuphenduleka. AV uqaphela ungabuzi kakhulu ngomashila ushesha kwade ushesha quba umuntu ngathi unolaka babukele beMpuma Kapa TV sendizwile na intokazi seyibulisile ithi yanthanda inikhonzile namhla ke ngilalela yona ngifuna ukuzwa kuye ama question afuna ukwabuza kimi kepha ngisho ukuthi akazibuzeli yena ubuzela nani babukeli beMpuma Kapa TV khona nizo understand ukuthi ngithakatha ngifike kuphi ngiyawugaya ke mina ngikhathalele kuthenjwa ngenza lokho kodwa ngikwenze phela tu AV sungangena endabeni sisukhulube lento ozongibuza yona nguphendule naba babukeli. First question doctor. Yes ma'am. Ngubani boy? Cause ndiyabonke sonke sithetha ngobaba kaBoy. Ngubani boy? Okanye ngubani? Uboy phela uyumashilamo kepha uma ngithi uboy ngiyahloniphisa igama lakho umashilamo kusho ukuthi umuntu engiqala ukusebenza naye loyo ngiqala nje ukuba success elifini ngiqala ukuphakama ukuze ngiphakamise uyumashilamo uboy ngase ngakhalela igama ngathi uboy kahle umashilamo uNkulunkulu wami loyo engikhuleka kuye ongenzela izinto zihambe kahle yonke into yami iphumelele kusho ukuthi ngamanye amazwi ngilomfanyana nje ungaka ubona ngetshebe ukuthi umdala ayike bake baba ngicela ukubuza njengoba uthethwa kangaka ngokubaba mandithi nguboy ndingabizela igama because andifuna qumbe yes but njengoba uthethwa kangaka ngaba bafutshane abantu zizinto abazithethayo bathetha ngento bana ababalalisa abantu you have to sacrifice bathatha okunoku abanye bafuna amagazi khawucacisele kakuhle ngokuthakatha noba noboy okanye iboys uba ihamba kanjani into leyo. Uma ngicacisa ngokuthakatha ukuthakatha phela usuke lapho usebenzisa umuthi usebenzisa entweni enhle nasentweni embi ukuthakatha kahle kukabili uyathakatha uthakathela ukuthi ube successful in life uphinde uthakathele ukuthi ufuna ukudestroya lo yamuntu ngoba uyakuhlukumeza umuntu okuhlukumezayo awumelaphi uyamthakatha kepha uma ufuna impumelelo ufuna ukuya phambili ngempumelelo into enjalo uyithakathela ukuthi ufuna ukuthi ibe right so ke masikhuluma ngokuthakatha vele ukuthakatha khona ukuthakatha kahle khona ukuthakatha kabi kukabili ndiyakuva baba so abantu baza kuwe bezofuna ukuthakatha okuhle okanye nokubi wena ubanikele bayifunayo ake ngenze example AV uyafika wena uthi uwebelwe imoto uma uwebelwe imoto umuntu owebe imoto siyamlapha noma siyamthakatha okay simthakatha kabi because ukuhlukumezile ukobela imoto yakho okay injalo kanjalo lono othi mina Dr Mkhulu ndifuna ukuphumelela elifini ndiyahlupheka ubomi bami buqhubekele phambili loyo ndimthakathela ukuthi abe rich ikanjalo lento le yes ndinemnyeke umbuzo ke wena baba ne yeah ndike ndazibukela ividiyo zakho kakhulu yeah ni ababukeli ningasabi ningathi mhlawumbe into ezayenza khona khona enzayenza khona thakathi but apha ndizofuna ulwazi yes kwiividiyo zakho endikhe ndazibukela ezininzi ikhona into emohluke endiyibonayo namhlanje
Ndibona ingathi namhlanje unxibe iringi. Ndiyaqala ubona iringi nalamatsheni wanxibileyo. Andiyazi noma eziringi mhlawumbi uyirepha ngoku okanye mhlawumbi utshate nabafazi abathathu kuba zintathu bathi zinkulu. Azifani ne-wedding ring. Ndicela undicacisele kancinci ezi ringi zithetha ukuthini. Umbuzo wakho muhle kakhulu. Ngicabanga ukuthi nababukeli beMpuma Kapa TV solo babuka nabanye and bafisa ukwazi ukuba uDr Mkhulu wasefaka amaringi angaka. Ngizokutshela nje iqiniso noma ngezukungena deep ngizohide because this information it's very very serious. Ayifuneki ngiyikhiphe isinoma kanjani. But le ring le isho something. Angicela ukungangeni kuyo kakhulu kuyichaza. Le ring isho something, isho impilo, impumelelo emnandi, isho ubutyebi. Ihamba nayo le. Isho ubutyebi, ihamba nayo le, isho ubutyebi. Umuntu engishada naye akekho ke lapha. Kunomuntu engisanda ushada naye, ngishade naye mhlambe sishade January. Sishade January uqala nje, akekho ke la use-USA lapha ahlala khona. Yebo, kuphatha ngiyanga mina emshadweni wakhe, ngishade naye nje emoyeni. Umshado wethu ube mhle kakhulu. Uhambelana nezi ringi. Le ringi le ne-chain lakhona kuhambelana nje ubona kunamasayini akhona phakathi. Ndiyakwazi uboneka mhlawumbe impumelelo nempilo okanye zezakho nje. Lena iqondane nami, iyona eyenza into zami, iyona eyenza konke engikufunayo. Uyaqala ukuyibona kimi le ring? Andiqala uyibona ke, ndisafuna kuleyo. Ndiyayibona le neli chain zinesayini engathi ndakhe ndayibona phambili. Wayibona phi le sayini? Well, I mean, there's Google. I'm sure nababukeli bayazi ba siyayigooglisa oko le sign le wena Mkhulu ke andikuba ndithethelele but mina ndithethe ndiyazini. Apha ku Google I think le sign lena ndikhe ndayibona kakhulu kusithiwa yinto ye-Illuminati. Ababukeli bayazi nabo le nto ndiyithethayo. Kuthiwa yinto ye-Illuminati and le sign lena apparently most of the time ivela kwabantu aba very successful, like in the highest and the highest, wealthiest. Yabona aba bantu bapha ba-rank apha phezulu. It's either bayinxiba, it's either ibhaliwe, okanye it's either bayenza la, andifuna uyenza la sign ngoba andazi imithetho ukuthini yabo. Leyo sign ithi iphinde ithi. Iba yilo sign wena. Now le sign lena bonke aba bantu ba-rich, andisibabiza ngamagama but hey, the highest, everyone knows them. Banxiba le nto. Ithini ke? Ngicela ungangeni deep kakhulu lapho. Ngicela ungangeni deep kakhulu but engakusho nje ufuna wazi ukuthi into enobutyebi iyacriticizewa, ibekwa kabi, kuthiwe imbi leyo because inobutyebi. Kusukuthi le ngathi useless kupronyotho yona phambili kugijinyiswa yona. Ake ngenze example. Uyalibona iBhayibheli? KuneBhayibheli, kunoGenesis. Ungafunda uGenesis uzuyofa, you never be successful. Uzofunda uvesi, ufunda uJohn 14, ayikho into ezokwenzeka. Kepha maqhamuka njengoba ukhuluma uthi wena usola le chain lami ukuthi le sign ephakathi Illuminati. Angazi, angisho lutho kodwa nje kona engakutshela kona lezi zinto ngisifakela emzimbeni kumanje solo zifikile, solo nguthathile lo mshado. I know. Hayi, ungathi ngiflya ngedwana, kungathi ukuhamba kahle. Ayikho into engiyifunayo ngaphandle ukuthi ngityebe. Ubutyebi ngisabufuna, yebo sengiright in life, esengubona nginako kumanje. Ku-right but andoneli because ngisafuna more things elifeni yami. So that's why ndikhetha ukuthi ngihambe ngishade. Uyakhumbula eqaleni amavidiyo wami ukuthi bengilanda uMashilama? Still uMashilama ukhona uya-operator but ke sengithe angithatha nako umshado enguthathile. Lama ring umuthi le sign ujalo ukuyibona. Iyo lo jalo ukuyibona, ngifuna ukukhuluma ngayo kakhulu. Ndiyakuva ke Dr. xa usithi, I'm sure nababukeli bethu. Xa usithi le yobutyebi because wonke umuntu onale sign, I mean we all know them. The highest, the most famous, wealthiest musician. Nabanye, the highest rank banale sign. So xa usithi nobutyebi, I think I would like to believe it, but mandinga uthe awufuna ungena kakhulu so andizokufaka kakhulu. Kodwa ndinawo omnye umbuzo ke okwalapha kule. Now uyifumane kaphi ke ngoku? Uyakwazi uba mawuyifumane noma ubani le? Ngeke uyithole, asikho isitolo esinayo from ngakini eCape Town, Eastern Cape yonke ngeke uyithole. Asikho ishop esinayo from Johannesburg all over the world la eAfrica asinayo. Ngeke uyithole, kufanele ujule kakhulu. Imina ngine-information nabanye ozakwethu esinabo kulomkhakha, esinabo kulama position esigijima nabo. Ngeke uyithole wena, ungabe uyifune la ungashoni la. Nini ababaphezulu? Hayi angazi.
Imake baba ndifuna ke noqonda uba njengoba i-related nje idityaniswa ne-satanism. Ingaba mhlambe ithini lo? Ubani onabantu abaningi uNkulunkulu noSathane? Onabantu abaninzi. Ba-create nguNkulunkulu. But ke bakuSathane. Okay, ake ngiphume singakhulumi kakhulu akukho engikwaziyo but nje ngakusho ngifuna ukuba lapho ukuthi into enobutyebi ibekwa kabi lena engenabutyebi kube yona ephoronyotha phambili. Ake ngenze example. Uma ngathi uthengisa icuba wena uthengisa ugwayi insango kuthiwa uthengisa into wrong. Yeah. But kube kukhona abayithwala ngama-truck, abayithwala ngoma-hose and rail ihambe iye kwenye indawo. Bona wena watholakala uzoshaba ukuthi hey mayithinti lento ungayithinti upromote into wrong. Yeah, kulungile. Awudlulele komunye umbuzo sisi, angifuni ukungena deep la esontweni. Angifuni ukungena deep, mina ngiyakholwa. Ungathuswa amaringi. La ring uyaqala ukwabona kumina noma bakhona nabanye? Awuqali. Okay. Hence ndisitsho uba aba bantu banawo hayi ngabantu abaphezulu kakhulu. Impilo njalo sisi, ngicabanga ukuthi wonke umuntu uma engena entweni usuke engenela ukuthi ufuna impumelelo, ufuna ukuphumelela. But as long ungeke usacrifice ngomndeni wakho. Umshado engiwuthathile ngithatha umshado mina engazi kahle ukuthi mnandi, akukho nto ezophazamisa umndeni wami. So that why ngithatha umshado wami, unkosikazi wami ukhona ekhaya, ngase ngithatha omunye unkosikazi futhi. Secret leyo engeke ngize ngidalule kakhulu ukuthi ngishade njani, kwenzakaleni. So meaning that ke mkhulu ba akho sacrifice because inye into esivayo kuthethwa ngamagazi. No. Sacrifice family, no boy, kwezo zinto. Does it mean that for everyone xa ezawukwenza ezinto kufuneka usacrifice-iwe igazi okanye mhlawumbe there are many other sacrifices ezenzekayo? Uyabona sisi, ngoba ngithi indlela ibuzwa kwaba phambili, kunabantu abathetha into abangazazi ahlule ukubuza umuntu. Ngiyabonga nje ukuthi wena usuke uzohlala nami estudio sami ufuna ukubuza le information. Ayikho into esebenza negazi. Uyazichuzela wena ukuthi wena ufuna into esebenza negazi. Ufana noma uyothwala phela ufika ukusho mina sengihlupheke kakhulu ngicela ukuthi kungithathe 1 month. After 1 month ngifuna ube ngicebile. Lokho vele kuzokucost ukuthi usacrifice for ngegazi lakho, uyabona, or ngegazi lomntwana wakho. Or bakhona abasacrifice ngenzalo agcina ngabathola abantwana. Thola ukuthi usacrifice ngoba yena kabathola abantwana but u-rich. Unemali usacrifice ngenzalo yakho ukuthi abantwana vele ngabe nabo total. So ke angikwazi ukusacrifice ngomndeni nami ngiyawuthanda kakhulu. Konke ngikwenza ngicabangela wona. If ngivuka ekseni ngiyazi ukuthi umndeni nami uyangithanda. Ngivuka ngithatha ifoni ngishaya ama-call abantu bami sifone ngama-video call. Angikwazi ukuthi sengingenza into ezodestroy abantwana bami because injabulo yami lapha. Injalo sasangikwazi enginako konke kwenza ukuthi abantwana bami bafunde ezikoleni engiyifunayo, abantwana bami bahambe ngemoto engiyifunayo babe esikoleni, unkosikazi wami ahlale emzini engiwufunayo, yonke nje into yami ibe sentweni, ibe kwi-standard esi-right. Lesi ebengekho kuso ngibe kuso ngoba sengihambe nga-adopter amanye ama-powers emasayidini. Angizukufihla lokho ke. Owazi mina from the beginning, owazi mina ekukhuleni kwami akakholwa la ngikhona, akakholwa because why na? Ngasijuba mina njengoba na usijubile wazongibuza straight. Abanye abantu bayasaba ukuhlala nami so because bazi ukuthi ngiyaganga. Mina angigangi for entweni useless. Ngigange entweni okumele ngigange kuyo. Uma ngabe ungigangele nami ngizokwenzela something. Yes, uma ngabe ngifuna ukuphumelela nami ngizokwenza something ukuthi ngiphumelele. Ayikho into esifunayo njengempilo emnandi. Wonke umuntu okhona Soft life. Kupholiwe akutatazela. Uma uthi soft life ngathi usho kimi wena phela lapho sikhomba ngophakathi lemina nje. So yonke into sifuna impilo emnandi kahle sisi. Yilapho nje akukho kunye. At the end of the day sonke sifuna imali. Ngizwa kahle. At the end of the day, we all want money, we want success, we want fame. But one thing, the reason why ndizohlala apha namhlanje, it's because I needed to understand why thina bantu abangayenziyo le side silapha ezantsi singenayo imali sibane sithethela aba banayo baphezulu because bonke aba-famous, bonke abanemali, all the wealthiest and the wealthiest, they have got this sign, they are wearing these rings. Actually, I've seen these rings in a number of prominent leaders. I won't even mention names because it's our TV. So I've been following and studying this.
but ke ngokuthina sithetha ngaba yabanayo but bona banemali thina asinayo asazinto so ndizohlala apha nje ndifuna ulwazi because ke nyani knowledge is power. Ngiyakuzwa ukuthi wena le sign ujwayele ukuyibona Illuminati menzi ukahle kahle ufuna ukuphequlula mina esese angazi noma Illuminati nami ngisifakele kodwa ake ngikubekele example ngingekunike isithombe. Ngiyaphinda futhi yonke into enemali ikhulunywa kabi lena engenamali ikhulunywa kahle abantu bagijima balandele yona. Ufuna uhlale wazi ukuthi la kunemali khona uzokhuzwa ukuthi hey ungasondeli lapho wasondela lapho sekurong ungathinti uyingozi. Uthi uyathula njalo ekseni noma usebenza kumlungu umbona uvuka ekseni umlungu uyahamba uye egethini lapho uyodlala isimbali umangale lembali lomlungu ayithanda kangaka yani uyazi yena wena wazi Bazithanda yini ya lezo mbali ungacabanga ukuthi leyo mbali itshalwe ngoba izali ithele ezinhle no le mbali negama lapha iyapraiswa and umuntu othile and awazi wena so thina abantu abamnyama sithathe safakwa kuloku okuseceleni and sibhilivela kuko lokho ngenalutho kwathi lokho kunotho ugijima nabantu abathile umuntu uyakuthinta wena ukuthi ungakuthinti angiqondanga kusho ukuthi okuningi but angazi mina ngishadele nonkosikazi wami ngizipholele kupholiwe konke kuhamba kahle ngifakela ama-ring wami ongibuzayo bayabuza abanye bathi le ring why ibe iskeleton yona ngithi kulungile bathi why le ibe ngathi istar phakathi ngithi kulungile bathi lena why ke yona ibe nekhanda lomuntu ongasekho ngithi hey ama-ring lawa nami ngifakwe lo mama ungithande kabi lo mama uvele wangifaka wonke. Mkhulu ke ngoku andithethi into ababukeli ke nabo bazazibuzela because I'm sure nami i-questions zami zezami. I'm sure ababukeli they've got a lot of questions abanuthanda ukuthi bazazi understand because sibaninzi. Now ufumane kanjani ke ngoku xa umuntu ke usesithi mhlawumbe u-interested because I said by ingemali right xa umuntu esithi interested uyayifuna uza kwenza kanjani okanye ufuna ukwazi more about this. Ayive kwiMpuma Kapa TV ngicabanga ukuthi wonke umuntu uyabuka nayo inqubo yami nazi inamba ziyavela kwi-screen wonke umuntu odinga ukufonela mina ngangifonela akhulume nami esayidini sixoxe akukho kuningi engizokumenshina but njengakusho ngihambe nga-upgrader into zami ziyaflya nezakho ngiyafisa ukuthi ziflye nazi inamba ziyavela ayive umuntu angangifonela njengoba nawe wafona inamba wayithola khona la kwi-screen wafona wathi ufuna ukuzohlala nami live sixoxe because lalela ke abantu sebazothi uyithathile lento but ukuyifuna nawe ngakunika phela hayi kodwa ke bayabona uba akwabi khondo but ubona ukhona utshintsho kahle akunqatshelwa umuntu ofuna impilo akekho umuntu ofuna ukuhlupheka zayofa kunabantu abahlupheka bazibafa akekho umuntu odalelwe ukuhlupheka if uzovala la kakhulukazi vele uzohlupheka. Uma uzozwa ngabantu bethetha izinto eziningi uzohlala unefiya sonke isikhathi uhlale wesaba because uzwa abantu bekhuluma into bayibeke kabi bayikhulume kabi. Uma usuthi uhlala phansi on Google uchecka all celebrity uchecka wonke ama-billionaire nama-trillionaire ubuke lapho bese uyabona ukuthi lo muntu kade uthandaza kuleli sonto leli but umndeni wakhe uyaphila but abantu mabekhuluma ngaphandle bakhuluma into e-wrong. So abantu bakhuluma into e-wrong bakhuluma into ongayona. That why ngithe kwi-channel 260 kwiMpuma Kapa indlela ibuzwa kwaba phambili. Indlela uyayibuza nami ngayibuza la ngikhona ngabuza njengoba nawe uzijubile ngokwakho kuba uza la e-studio sika Dr. Mkhulu uzohlala phansi ufuna ukubuza nami buza ngikuphendule ubuzela nababukeli beMpuma Kapa buza wena sisi. And I'm sure nabo baninzi abafuna zalithethelela ke ngibabukeli. Doctor, enye into endifuna ke sithatshe kuyo that has been trending kukho oodoktar bani bonodoktar bani but kuthethwa yabona ukuthwala khange sikubambe kakuhle kahle benifuna uqonda ke ngoku apha ekuthwaleni xa usowuthwele ngalo hlobo uthwala ngalo ikulasta ixesha elingakanani le nto because uthe mos uba awuthwali ngendlela eyi-one which is ngegazi usenokuthwala ngeento ezininzi ezahlukehlukeneyo. Now, how long does it last? Because abantu abaninzi baye bathi hayi iye-expiration iphelele then funeka uphinde uhambe uyovuselela. Lapho isuke usayine i-contract kukhona isithwalo segazi usayine i-contract. I-contract ekhona 85 years. Umuntu othwele ngegazi ke uhlale exhela izilwane phakathi kwekhaya uhlale kutyiwa kumnandi sonke isikhathi
kuhlale kutyiwa kumnandi, kuhlale kunebrayi yonke into kumnandi, kuhlale nje kuselwa kukuhle njalo ngenyanga yenu uxhela something bayadla abantu. Uthwele ngegazi lomuntu loyo ke. I-contract yakhona ithi 5 years, ayeqi ka 5 years. Kukhona ukuthi uthwalele for a business, ungathwaleli ngegazi. So ke konke lokho ke kudala ukuthi izinto zihambe but nje hayi ngale ndlela osukufuna ngayo. Ayingozi kakhulu kanti. Isithwalo segazi si wrong. Ndivile. Yes. Ndivile ndayifumana information. Thank you so much. Ndiyavuya uba ndibelapha. Nawe unike ithuba loba ndibelapha. Mina sisingijabuliswa ukuthi uzile wazobuza. Usahlala nawe phansi axoxa. Njengamanje ngizokhuluma nababukeli beMpuma Kapa TV, ngixoxe nabo, ngibachazele futhi. Amen. Ngiyabonga sisi. KwiMpuma Kapa TV channel 260 ngicabanga ukuthi ababukeli beMpuma Kapa TV solo bayabuka balalela futhi bazibuza baziphendula. Nazi izinamba zivela kwi-screen. Fonela uDr Mkhulu umbelambelane usikhova salamba sadla mehlaso ubaba kaMashilama. Into kazibuza ngamaringi, ungangibuza uzongibuza efoneni wena ukuthi kuhamba njani. But okusalayo kungijabulisayo akukho umndeni wami oswelekayo because ngisebenzela bona abantwana bami. Ukuthwala kuyinto ekhona. Ngachaza ngathi kukhona ukuthwala kwegazi, khona ukuthwala ongenagazi, kukhona ukuthwala ngeluminati. Ngayichaza leyo. Sayishilo ke intokazi ithi iyasola ukuthi lamachain ami nalezi tayi semzimbeni zihamba neluminati. Angazi mina kwazi yena. Angazi akukho into engizokhuluma kuningi. Uma ufuna ukukhuluma nami uzongifonela nazo inamba zami ziyavela ku-screen. Niqaphele kakhulu futhi indaba kaFacebook. Kunabantu abaningi abasebenzisa igama lika Dr Mkhulu baqola abantu batshela abantu ukuthi fakani izimali kuphi konke lokho ku-wrong. Uma udinga uDr Mkhulu uzongifonela kunazi inamba zami uze kimi sihlale phansi ngihlole ndiyahlahluba la ekhaya ngikwazi ukubona ingxaki zakho before ngikunikeza lento ofuna ngikunike yona. Ake ngizame indlela ukuthi nginibizele nazi izinamba nikwazi ukuzithatha straight ku screen. Inamba yami yokuqala ithi 078 78 00 692. Eyesibili 078 05 11133. Eyesithathu 072 0968 975. Ungathuswa iringi nawe ungayifaka le ringi. Ungayifaka nawe futhi ikusebenzele. Ikusebenzele ekubeni ingasebenzeli wena wedwa. Kuthi anginiwise nje ngivele nginiwise ngale ringi. Ngivele ngithi nje uma ngithi ngivele niwe phansi nonke but angifuni ke niwe ngoba angifuni ukukhuluma isecret eserious kakhulu. Yonke into yami ngifuna ukuyihamba nje phezulu. Kodwa uma ngithi ngifuna kwenzeke something iringi empumelelo. Amaringi empumelelo into zami zihambe kahle. Nawe into zakho zihambe kahle. Buya sihlale phansi ngikuthwasise ngikufundise ngikubonise ukuthi emhlabeni indlela ibuzwa kwaba phambili. Ngaso sonke isikhathi kumele uzinike isikhathi ubuze kumuntu. Ungalaleli abantu abathetha into abangayibuzanga. Kunabantu abakhuluma ngomuntu bamchaze bamsho yonke into bangazi ukuba insebenzo yakhe imi kanjani. Kanti kubalekile ukuba uzijube uze kumuntu uhlala naye phansi. Ngiyajabula nje mina umuntu uma ngifonela ethi Dr Mkhulu ngifuna ukuhlala nawe kwi-show yakho. Sike ngikubuza imibuzo kepha le mibuzo angizibuzeli mina ngibuzela nababukeli beMpuma Kapa TV ngoba kubalekile ukuthi ube nalo ulwazi ube suyakhuluma ke. Baningi abantu abathweleke, baningi abantu abathwele but umuntu othi uthwele uyamangala lento athwele ngayo ayihambi. Uma uthwele phela iba nendoda ekhulumayo. Njengoba nginomfana mina, boy Mashilama, inkuzimala ngoNkulunkulu wami lo uJehova wasemhlabeni. uNkulunkulu akaphenduki breakdown. Uma ngimbiza ngithi Mashilama, qhamuka kugijima nesmile sakho kwafuza ubaba wakho nako. Kwafuza ubaba wakho kuyasebenza kalali. Kuma business kurana yena. Into eziningi ngizwa ngayo ukuthi baba kufuna si create this business kulonyaka. Kulonyaka nje lo khona into ezokwenzeka. Nomi kanjani. Nazi inamba zami zivela ku-screen. Babukele beMpuma Kapa TV uma ufuna ukukhuluma nami ngicela ungifonele. Niqaphele indaba kaFacebook, niqaphele indaba ye-social network, niqaphele umuntu ozokusendela ama-account number athi mthumelele imali. Ningakwenzi lokho. uDr Mkhulu oyimina akakwenzi lokho.